Uhlala hlale angaphili. Wabuye ngathi ngiyabezwa nawo ukuhamba komfundisi wethu. Ngavele ngagula kakhulu, kade ngilele phansi. Kodwa ngokukhulu kaNkulunkulu nangomusa wakhe usiphile amandla okuthi sifike sikwazi ukuza la sizodumisa yena. Siyacela-ke bandla ukuthi nisiphe umkhuleko nisiqinise siqhubeke nebesikade sikwenza noma umfundisi engasekho. Singasho ukuthi ngoba akasekho asizoqhubeka sisazozonke sisazokhonzelana kodwa sicela ukuqhubeka nokukhonza simdumise uNkulunkulu njengoba kade sikwenza ekhona. Futhi ngibonga ney'nkulumo ey'qhamuka kubazali bethu bakamoya ukuthi nabo bayasikhuthaza baseli cela njalo nisiphe lawo.